Nqamala. Bengithi angisho lapho ukuthi hayi sengigcine ngifikile kwi meeting point lapha bemehlangane khona. Manje ke engathi akasafika ngake obekuyena bekumele sixoxisane naye. Hayi, uThikisa afika ngalapho. Akekho nje njengamanje. Engikutshela uThibeli kakhulukazi ngithe mina ngicela ukuthi abathintane nalomfana wakaNtethe. Kuxoxiswana ikakhulukazi into eyenza ukuthi ngisho kanjalo. Lo mfana ufike emncane leqenjeni. So akufanele ukuthi makunenkinga ekhona ayekwe nje. Kufanele ukuthi ubuye kuhlale phansi kuxoxiswana kuzwakala ukuthi yini le yenzile. Ngoba phela mina uThikisa ungulento ungithintile. Yeah. Sakhuluma njengoba bengangade ngimthintile ukuthi ngifisa ukuthi sibonane. Yeah. Ngamtshela ukuthi mina ngizange ngisakwazi ukuthi ngikwazi ukuthi sibonane so ngizocela ukuthi adibane nawe. Yeah. Wavuma ukuthi uzodibana nawe. Ngaba khona ukuthi ke sengaxhumana naye ke lo uThibeli ukuthi ake idibane khona ke lapha enkandla. Ngiyakulungile mfowethu. Ngizothi ngizabathinta lapha abahlele nethimba lapha elikhona ngalapho ngizothinta ukuthi alicoordinate kahle le ndaba. Namanje akekho. Akukho kujikile okwakukhulunywa kule meeting kulokho wagcina kule meeting. Angikubuki njengokuthi uthatha intombi yomfowethu. Ngikubuka njengokuthi uthathe intombi yami nami futhi ngoba okwenzeka kumfowethu nami kumele ngakubukeli kude. No, ngiyakuzithela no ayikho inkinga ethubele. Yeah. Ngizophinda ngokwazisa masengixhile ukuthi kwenzakaleni yini lezo ukuthi agcine ngafika ngoba phela ubekade ngithembisile ukuthi uzofika uhlale phansi ukukhuluma. Ingiphathe kabi kakhulu lonto leyo ngoba uyabona ukuthi manje niphila nizazi ukuthi niphila ngendlela ukuthi nivulelekene nonke bese kuthi egcineni bese kuqhamuka nje izinto ezinje uyakubona ukuthi hey lezo zinto ziyadumaza kakhulu njengakho lokho kwenzakalile kumina nje ababhlungu kakhulu ngoba nami indlela bengimbuka ngayo bengamboni ngawo umuntu obengenza leyo nto leyo. Kulungile uzothi mase ngimxhumile nawe ngokwazisa ukuthi kuxele khamba kanjani. Kubonga mina ke Nqamala. Ngiyabonga Thibe. Sure. Namhlanje ngiya eZungunezi ngiyobonana nomphathi wamaZulu ubaba uSandile Zungu. Sizokubona manzini ngicabanga ukuthi ngale ndaba esake sayidifahla ngifisa ukuthi ngenze ingoma yosuku. Ngikuthakasela nje ukufika kwami la. Leli qembu labusiswa uSolomon kaDinuzulu. Mhlali bunjwa ngo1932. Wasethi ngiyasibusisa lesenzo. Leli qembu alibizwe ngayo impela amaZulu. So ngiyafisa ukuthi ke uma usulibumba leli culo likhombise imvelaphi. Mase sixoxa ke njengoba sixoxa noZungu ngithola izinto eziningi kuyena ngoba sengithola nomlando wamaZulu ukuthi igama nje lokuthi amaZulu laqanjwa eNdlunkulu esikhathi sesilo esasibusa esikhathini esiphambilini. Okwena mfuthu cazi mhlawumbe ukhe phezulu khuzani indaba ukuthi uhebe uSuthu. Kwathatha isiqhubulo okuyisona sebutho ucetshwayo angena ngaso embusweni. Ibutho loSuthu igugu lesizwe noSuthu. Ibutho elisekhaleni lempi makuthiwa hebe uSuthu uhebe bathi kwakuyi iciko imbongi yesilo ucetshwayo. Yathi mayiseqhamuka bese wathi uSuthu liyeza ke manje. Uma ngizwa ubaba uZungu ekhuluma kanjena ngomlando ngifica ukuthi sabakolota abantu abanolwazi kanje kuma platform la khona kumele befundise khona umphakathi ngoba lo lwazi akufanele ngabe ulwazi oluthola imina kuphela ulwazi lo kumele ngabe lutholwa wonke umuntu oseningizimu Afrika ngoba kwesikhathi siyaduka kanti sidukiswa ukuthi umlando wezinto asiwazi. No ngiyabonga mhlambe bengizocela ke baba ukuthi nawe Khuba mhlambe uzongithatha bengifuna ukuqonda ukuthi sinikwe liphi ilungelo lokusabalalisa
ukuze phela lizofinyelela ebantwini nayo into engifisa ukuyiqonda. Uma efuna ulifaka kwi-album yakhe uvumelekile. Ngiyofisa nje ukuthi kube yona ehlule sonyaka lesithathu. Izizathu sezithi ngihambe nenxamalala uma ngiyobona ubaba uZungu ukuthi unxamalala thina sifike sikhulume ngomlomo unxamalala yena bese eyithatha ke eyisa ephepheni. Ngiyamvala ngifuna ukukhuluma kakhulu naye ngoba angifuni bese egcine esebuza ukuthi le ngoma izokhokhela ubani ngoba le ngoma njengoba ngizoyenza mina ngasekhaya izifuneka le ngoma le ikhokhelwe yithina le ngoma. Hayi yabona Manzini ukubani kuthiwa isikhathi ngesethu kungase kuseni kuningi umuntu asazokufunda kuningi asazokufunda noma ukhuluma inkulumo yakho ngiqhathanisa nezinye izinto nje engiyibonayo ukuthi le ndoda le inawo lento ye leadership inawo lento leadership ngeke sisho ukuthi namxoba ngenyawo mhlawumbe ngabe uphethisa. Hello Sotho izwe Hello Sotho izwe Hello Sotho izwe Hello Sotho izwe Hebe Usuthu uyayivumela impi uyayivumela babe ngapha singapha kwafa umuntu ginqi Awusana manje. Ngiyathola ukuthi umlando wakwaZulu namaZulu usukaphi sokungenza le team ngingayithathi nje njenge team ekwi-PSL kodwa sokungenza le team ngiyithatha njengokuthi team yasekhaya kuyangiphoqa ukuthi it's our home team okumele siyisupport ngayo yonke indlela. Okulandelayo lapha ke ngizohlangana no Thina Zungu. Yena kuseyiqalile ukuthi Thina Zungu ngoma amaZulu sesemaphethelweni naye uselinde nje ukuthi kungene mina. Imoto ngendlamleze ntombini ngendlamleze afuna asayensizweni. Angihambi ngedwa ngihamba noThina umntaka Zungu. Lapha ke ngikwi-call ngikhuluma nomvezi emnyama ngoba ngithola ukuthi umvezi omnyama uthatha ingoma yami waphika. Malum. Yeah, okay. Right bafuja. Sharp. So bengithi giza eThekwini so bengithi kumele sihlangane ngoba ngeke ngadibana noZungu umphathi lo wamaZulu so khona into ayicelayo singayihlanganisa but mhlawumbe mawungaba available lapha kusasa yabo sizama ukubona ukuthi awukhona ngaze ngibe available on Friday. Akunankinga. Yeah, on Friday ngizokwenza Yes. ngizamtshela izinto manje. Oh, okay. Sizohlangana so arrange ungithinde si arrange sibone ukuthi singaplana ini kanjani yabo mhlambe nawe uzwe idea yakhe. Yeah. Okay, sure. Ngiyabonga. Lapha ke ngizohlangana no Thina Zungu. Yena kuseyiqalile ukuthi Thina Zungu ngoma amaZulu sesemaphethelweni naye uselinde nje ukuthi kungene mina. So ngiyazi ukuthi tsheleni usinayo ingoma isikhona so I guess sizwe bese uthi ihamba kanjani but I just want you to understand ukuthi ihamba kanjani but yeah. Okay. Sihusutu oluma beshapone Njengamanje kuyangilalelisa ingoma ngiyayizwa impethu iyashala engoma kuzokumele ngene kuyona ke manje nami ngendlela kaMaskandi. So basically ikanje so labantu engibabalayo
ngithathe nje imlando wosuku from abantu ababekhona kudala ngibahlanganisa nalabo bakhona umlando nje wosuku ukuthi uhamba kanjani so ngicela si-check-e sibone ukuthi ungangenaphi sibalansise but i-vibe yakhona ngize sure ukuthi i-vibe yase-stadium ezoyenza sure ukuthi nje mangabe sesihamba ngempela sijabula konke lamaqembu lawa siwadabula wonke umuntu kufanele asazi ukuthi sobani yabo. Sikhumbule phela ukuthi iqembu leli lakithi kwaZulu Natal eselisupporta kakhulu so amaciko ngobuningi ayaveza uciko bawo ngokusupporta iqembu lamaZulu. Inyoka nehlaza noma bona bula siyobashaya yenganusuthu mabhesha ngone. Wena ngabe unginikeza lawo maqhawe manje ne nginikeze wona manje la esikhaleni okay banoyihlangene kahle akaze ngikuthole kuyinkinga ukungena kwi-artist ye-gospel noma ngabe kuthiwa yiphi i-artist ngoba i-beat ihamba ngokufana ikakhulukazi icishe ifane i-beat esekuyona so kubalula kakhulu ukungena siyombamba yomshikashika abasazi labafana yenina ehuluma pheshangone andosibuza wabaziyo yenina siyonshukashuka siyonphosa ezintabeni wothina ehuluma pheshangone hayi yiyo hayi yo hey boy ngiyangibona ngathi mina emangiqhathanisa nomaskandi amanye ama-genres ngiyangibona ngathi akungisebenzisi kakhulu kangako bengisuke ngisebenza kumaskandi ngoba even nama-key abawaphakamisi ngendlela thina siwaphakamisa ngakhona kwi-instrument. Yamemeza indlove emnyama yasekhuluma ngilizela zonke izizwe ngisho le phesha kwamsana bayizwile lo mfunga mngani wami. Imoto ngendlamleze ntombini ngendlamleze afuna nasensizweni angihambi ngedwa ngihamba nothina umntakazungu bathathe emanzini eyakithi lento house usuthu right asoyisebenza ke futhi izigcwala hayi nika ngeke khamba kanjani lapho? Sure, mfethu, khamba. Ngikhona ngiyabona uke wafona la ngibona mama isikole bengisebhiza nyana. No, hayi, ngishayela ingoma nje lapha nami ngokuphusha yakhumbula ngingaphusha la ngoDisemba ngithi. Yebo. Mina ngumaskandi mina. Ngishayela ingoma lapha ethi umshado iphele yabo. Hayi ukuthi mhlawumbe khona okusenkulumeni. Lapha ke ngikwi-call ngikhuluma nomvezi emnyama ngoba ngithola ukuthi umvezi omnyama uthatha ingoma yami waphikisa umyalezo wengoma yami wathi yena umshado yijele. Sengithi hayi ngoba umvezi emnyama insizwa engiyazi ingena nkinga nayo ngimfonele ngikhulume naye ngiyizwe ukuthi lonto leyo ikanjani. Hawu ngokungithumelele bafana nami ngizwe mhlambe yabo. Ke ngilalele nje yabo phela akukhona mfethu ukuthi njengoba uchaza nje ngithatha le nkulumo mina kathatha ichazayo ngiyakuzwa ukuthi hayi into oyenzile kanje soke shola mhlawumbe umuntu ezwe lo phisanyana nje lo mabhali lawo yabo kuze nami ngizothi noma kufona noma intatheli ngazi ukuthi kumele ngithini yabo. No, akunankinga ngokuphushela. Khuleka mfowethu ngiyabonga. Sure. Anginankinga kakhulu uma ngabe umuntu ethatha engikwenza ngoba lokho kusuke kukhomba ngokusobala ukuthi into yami izwakele ngoba ngiyakholelwa ekuthenini ukuthi umuntu ngeke ayifudumeze into engemnandi ngeke afudumeze ukudla ongemnandi. Okulandelayo So all of the sudden
Take a breath and reach for the sky. New Always Airy Soft. Baba, Bafu. hamba njani? Hayi ngiyancengeka. Esiphelile isudile kuphela. Yeah. Singabe silinganisa yona le. Then Then namanye siyishaya nje siphezulu kwayo izophela khona namhlanje. izophela namhlanje. Yeah. So ke singayilinganisa. Yeah, silinganisa. Lapha ke ngisethekwini kwaBanana ngizosika ingqephu yami enhle kakhulu nengiyithandayo. Isizathu sokuzosika le ngqephu yami ukuthi ngiyokwenza i-photoshoot. Oh. Ngiyalunga. Hayi no. Alright. Ngibona kuhlanje. Ayihleli kahle. Ibona njani ncana? Ayihleli. Ayihleli phela. Ufuna ukubukeka nje ngendlela ehlukahlukene ngoba uma umuntu uthandwa abantu ufuna abantu bebuke ushintsha imbala uba yilokhu Hayi kodwa awubathu. Kinga nje akusineki. Ngeke. Hayi ivumile. Wena ufuna ukujayiva. Shake awushayi kule kwara. Yeah. Ngithi for sure. Awusayidabula. Short nje glass. Okay. Yeah, no. Perfect. Number 1. Hayi right. Hayi good right singashintsha. Hey, yazi ngifile ngathi ngangayikhipha. So mina nayo into kade ngisho ukuthi Yeah. because iwari yami ngibhekene nayo i1. Ingoma ihlukanisa unyaka. Right? Yeah. Then ingoma sinama plans ukuthi safane senze ilento music video ngayo. So all of the sudden sekunengoma ephikisana nale. Yeah. And ama lyrics ayafana. Uyilalelile ingoma. Ngilalela ingoma. Mina ngithola ingoma ngayilalela. Akuseyona le ngoma wena osithumele yona uthi ukuthumelele yona. Yeah. You understand? And that is my worry. Imfezi emnyama la isivele yakhipha ingoma efanayo nale kakhuzani ijele. Manje mangithi ngikhuluma nokhuzani, hey ukhuzani ngibona uthele ngamanzi abandayo. Mhlambe uma ngabe ethi yena ubecula ngikejele because akumina oqala kwacula ngejele, then It's fine. ubefaka umshado ngoba kumina oqala ucula ngomshado. It's fine. Yeah. Into ekuzafanele uma esho kanjani into ekuzafanele sicheke, kufanele sithinte ilawyer lethu. Li check ukuthi athina ama regulations akasamra. Because mina as far as I'm concerned, uma lyrics esengasetshenziswa umunye umuntu kuye kufanele ukuthi umcele imvume kwasebenzisa. But ufonile wayichaza into yakhe. Ufone ekutshela ubengakuceli. Cha uthe ungathuki mfowethu. Njoba ngenze kanje nabe nami ngiyenzela ukuthi kuthi unyakanyakaza nje yabona. Unyakaza yini? Yabo kuthi unyakaza nje naye uthinta ingoma kaMaskandi. It's like kufanele ukuchaza mhlawumbe igame. No, but mina wami umsebenzi angekho kwe game. Yeah. Sometimes abaculi bakaMaskandi uthi umuntu enza into sokazi vele ukuthi umphumela wayo yini. So okubalekile mina bengafuni ukuthi lento ithatheke kabi noma mhlambe kubonakala ngathi mhlambe sekukhona impi entsha eqhamukayo. Uyayihlekela ukhuzane udakana indaba. Iyangidina ke mina manje lento ukuthi indaba ukhuzane lento iserious kangakayithathe kancane. Sengithi mina no akangixhumanise naye umfezi lento ngeke ngikhulume naye. Into esifunayo ulandele umthetho. Ukuthi nina nitshontshelana ingoma abanye abanawo ama manager. Uma yethi i-trademark ile. Then you must prove i-trademark. But engikwaziyo ukuthi ke uma yethi i-trademark ile kufanele ukuthi athi i-trademark ile before when we keep, not after we keep it. Okay. So ithini into? Zothinta lawyer ukuthi sithole ama fact wasama ukuthi njalo na. Uma iconfirm ukuthi njalo siyamfonela njengomfowethu sizohlala phansi ukuthi uma evuma ukuthi ushayisile then soba ne settlement there and there in the table ngendlela ethi yesintu kodwa uma ethi cha akaliboni nephutha then siyayidlulisa nami ngiyayisusa kumina yiswa kwilo yethu qhubeka nayo. Okay. Nansi hayi ke ulungile. Okay, so ke on that note sesivula umhlangano endaweni yempahla. Angazi noma ngithumelela ingoma errong ke noma akuyona kodwa akukho nje la engisengafanisa khona ukuthi mhlambe ecishe kuyele ngakhona. So ingakho ngithemla inqamalala akayelandelele ngoba yena mhlambe khona kuzwile mina angizwanga lutho.
sekunezitori eseziyazabhala emaphepheni ngobani ngosiphe yeah indaba kaSiphethe mayiphuma igcina isiphume esifaka negama lekhampani cela ndodana yami uphume kuthena abantu bathini yeah